Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ukalelwe ngamasongo kaSigonyelo wesilisa wase-Eastern Cape oqolwe kowesifazane imali engango 1.9 million abadibana naye ezinkundleni zokuxhumana. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphi na kuphi lanibolo khona le video. Mangoqala isijoyina leli khasi wamulekile igama lami ngusibonga konke wakandwanda Mothanda ungangibiza intatheli ka-YouTube. Uboshe sesontweni wesilisa oneminyaka engu40 odume ngelika Mr Ellen Gray ezinkundleni zokuxhumana ngamaqala okukhwabanisa nokushushumbisa imali. Lo mlisa ogama lakhe langampela uOmotes Ebowa waziwa kakhulu ezinkundleni zokuxhumana ngelikaThesi noma uMr Ellen Gray ongusomabhizinisi wase-Eastern Cape oqolwe kowesifazane imali elinganisela ku-1.9 million. Okhulumela oGlebe Gauteng uCaptain Divumo Lam uthe umgela wahlangana nalensizwa ezinkundleni zokuxhumana phakathi kuka-December 2016 kanye noJanuary ka-2018. Kuthiwa umsolo wabeseboleka imali engango 1.9 million kumgila okhala ukuthi amabhenki akhe asebhange agwetshiwe. Kuchaza yena uMlambo umgilwa akabanga nankinga wabesevuma ke ukusiza sona isithanda sakhe lesi sibe sesemqola yona le mali. Uthe ngokuhamba kwesikhathi wabeseqala esolo umgila wabe esephuthuma eyobikela oGebe kwabe sekuqhubeka uphenyo. Umsolo ubanjwe esesontweni esenithini ngesonto kube ukuthi uvele enkantolo ngolesibili kanti ke okwamanje usaqhunywe khona esitokisini. Bafethu ke lezi indaba ezibhlungu ngendlela emangalisayo. Ngizofisa ukwazi ukuphala kwakho khona lapha kwi-comment section ngalolu daba. Mina njengentatheli ka-YouTube sengiphuma kanje ngithi ke angibambe evidweni elandelayo.